Eish. Yabona kahle kahle. Hayi hayi angingifika kokwata mbala. Lo mfana wami wahamba kusala wahamba kusala mina angisakhoni lutho le nyanga la. Angisakhoni lutho ngikushaya kubala angisakhoni. Bosifisa bahamba wathi sibabhekaphi le. Eish. Phela sengikhulile mina. Usile nje angikhoni lutho ngizama ukuya le akwendeki nje ufuna kwenda njani. Hey Mkhize, Esikhakho. kunjani mfowethu? Hayi kephe uyaphi? Hayi ubuka sibeko lapha edu. Okay. Hey. Na ithola nje lemvutha. Hamba hamba kakhulu man. Angiboni hayithola lena. Ya. Asinemntu ukhulekayo. Ekuseni kangaka kufunani? Abantu abahlala emakhaya abo emadoda. Babhizi bahlala bahamba nemiti abantu ekuseni. Yes, yes. Insapho ngase ngimagagulo ukhulekako. Hey. Kakhulu. Esibeko. Siyedonseka ndvodza man. Hayibo. Hey, sifikile. Ngithi bosigagu. Ngithi bomagagula. Hey. Yodolo sekaba buhlungu ma. Hey, sibeko. Sofikile gagu lomkhulu. Hawu nzangayethu nkosi yami. Yes, Hawu sibonge nzangayethu manje. Seyahamba nitondo yote nzangayethu sekulekani la madoda. Hey, madolo sayaceka sibeko. Ah, nzangayethu sinibodla letinto takho ukunwebokako basigusha mina yethu. Hayi. Kusinganwebeka ngathi uyasukuma nawe nilingane. Ekucesa liphalishi nawe kuyasitha la kunamadoda mina yethu. Hayi lokho. Yeah. Ngiyakwenda wena sibeko ngicabanga. Nange lamthetho lapho ngibulalako. Ya mina kodwa usuthathe nase sihlale uhlale phansi tokhona yive ukuthi ngoba phela nina nizivakashele yona amagagula ngaphandle kwenkinga nizivakashele athi khona inkinga. Ngiyathi usivosa nguye senza tindzaba la kule ungiphathele tindzaba nje wena leyazi ukuthi ngiyakwata ukuthi mahhala. Uyathi Ngiyakwata ngithi wena uvakashi mahhala. Hawu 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 hawu. Usuka kunetinkinga lokuphathele tona noma tindzaba mina. Ufuna ukuyenda okubheke. Phela nguwena number 1 gossip lana wala Ude kulenza. langangadi. Ya, mna kethu. Ubona kuthi Asingolanza situ ngiyabuya nzangayethu. Abuye sibeko no. Ngokutshela hey. Ya hey. Ngathola sekaba buhlungu ma. Hey. Hey siyathi nizangathi ukuthi nina bomthombeni ningaze nifike hey nami amajuda sakhona manje ngiyakuhleka nzalo kodwa kodwa nje kutawuluka Ya sona man sibeko. ya Anisho sibeko nithatha imali nodwa. hey nzangathi Hayi imali bathatha. betadliwa yabona thina nzangathi savunya ngomhlabathi thina Yeah. savunya ngomhlabathi sasho silumbe sathi we agree Yeah. mina yabona na mina ngilelijaha lelihlakaniphile Eh. thine sinothile Mm. uyabona Ngesilumbi bathi thine we reject Yeah. mina wena wena mfombeni ngikhuluma silumbi mina lesigezile Oh. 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 Washington English mina Yo. lesigeze sageza safaka saka Ay. ngikutshela kahle mina wena mfombeni lesilumbi lesi ngasifundisa ngibasijona le kitchen le le bengisebenza khona athi basijona kumele ngikhulume isilumbi sabo complete what happens Oh, lesilumbi seni esabo text saba short left short right. Awusisilumbi leso. Ngiyibona nzaba. Ya ngikuva kahle sibeko. Yebo mntombeni, manje angitshenza ngayethu. Yini ibeke kuseni kangaka la emtini wakasibeko. No. Ungakanasi nelitiya ngoba nganazi nelitiya sofikile phela wena. No wena sibeko eh Abantu bami. Ngiqala ke ukuthi ngithi how are you ngoba wena ukhuluma letabo basijona. Yeah, fine. no. Yeah. Yeah sibeko ngiqala ukuthi how are you la. Sengithi good night because Yeah. asala sonke wena. Hayi Sibeko. hayi kukahle kakhulu. Yeah. Ubona wena le ukhuluma kahle. Yini le kuletha la ekhaya kaSibeko? Ayewazi yabona wena sibeko ngoba ekuseni ngivuke neliphupho. Ya hey sibeko. Ngithi mina ngibona lo mfana wakho lo ngibani kodwa lo Sifiso. Ya lo Sifiso lo kwehloko lekhulu. Ala mangakho ke. Lalela sibeka awangifuna ukuthi ngithini. Inkinga yakho kahle mthombeni. Ngiyakwati kusona unemanga. Sibeko. Ungasuka le ndasi lena ngithwalele amadola ami lana. Ngizohema kuphela nje. Dani naye mnetho ngive ukuthi. Lalela ngikutshele ke. Mayi kufikile gogo ekuseni ngilele laphana. Lapha embhedeni wama 4000. Yeah. Ya gogo uyafika. Ubona lo ukutshela ukuthi lo mfana wakho lo wehloko lekhulu. Uthini? Inhloko lenkulu awusibeka kahle. Soyibeka ngendlela engasikahle mthombeni. Hayi man, sokuthi inhloko lenkulu khipha lenhloko lenkulu. Oh. Thana mfana wami. Ya ya. Yayiva ke lapho. Sitazise ngoba vele hey sibeko. Kona unayo mara hayi. Ndonami salako, ndonami salako. Ya, oh wayi ngithi ngiyambona. Hayi lo akakhulu umuthi kakhulu. Wamnehlo enkulu. Hayi yabona. Kube kanza ngayethu kenza. Lawe ngeke ukutshela zabe thisa. Oh yeah. To understand, let me hear the story clear. Yeah. Ngithi mina ngiyambona uyabuya. Ngimbona sibeko ushangalela lokunye kwekhaladi. Hey! Into lemhlungu lengivisa buhlungu sibeko. Ubuya libhuku lidzabuka etibuni kuyanyiwa. Ngiyabona ke. Hayi kuyanyiwa. Sibeko wena usatokaka nje wena. Eh sibeko. Hayi mntwana. Na le. Lebhuku lidzabukile lengivisa buhlungu. Hayi konke. And wena uchaza ukuthi chaza ukuthi kuyabheda sibeko. Kuyabheda. Ubuyela lokunye kwekhaladi nje kwendo nje sibeko. Mfumbi hayi mfumbi. Lebhuku lidzabukile lingena njani kumntwana? Hawu sibeko ngikhombisa gogo ufuna ngithini bese ngiyabuya mina uqamba amanga sothi uthi gogo ayilayi. Ufuna bathi la ayilayi. You lie vele, you lie vele man. Hey. Oh lidlot lami wrong. Lidlot lami wrong. Uthandaza amanga. Hayi salwanga ngine saltiya. Ngeke sengikwati. Ungikwatile ukuthi ibhuku lomntwana lidzabukile. Lidzabuka kanjani ibhuku lomntwana wami? Hayi. Sibeka awukazi wangithemba sokusela ngathela. No, ntombi ngifuna wena unenkinga. Ufuna ngithini? Ufuna ukuthi ugqoke isudu kodwa gogo ngikhomba ukuthi lidzabukile. Angeke wayakhona ukuthi ibhuku lidzabukile. Ukhomba njani? Angeke phela ugqoke isudu kodwa gogo uyakhomba ukuthi lo nayi inkinga, nayi inkinga. Yaphetha sibeko. Hayi hayi. Not even a 10 rand uyobuya ngala etene mali egibela. Yes yes. Hayi yabona nyalo wena le ikhuluma. Akahambe mthombeni abuyele kahle. Lena ikhuluma unginene yase toilet ahamba manje. Akahambe mthombeni abuyele kahle. Ngikhuluma nawe kakhulu. Mthombeni bahlala basinemanga. Sokhuluma into lengiyasiyo ke nyalo wona mthombeni hamba. Basidlotla mthombeni asebenza. Hamba msangethu, hamba msangethu. Sukuma hambe baba. No. Hamba baba hamba. Hamba baba. Yabonga. Kodwa ngiyakutshela. Hamba. Ngiyakutshela sibeke. Let him go. Let him go man. Let him go. Hey. Mina nginawo nje. Let him go. I'm telling you. Yeah, telling you. Let him go man. Yes, yes. Subscribe.